Labo abafuna imisebenzi kanye nezisulu zezikhukhula eBloemfontein bathi isimo ababhekene naso sinzima. Iningi libonakala lehle lenyuka emigwaqeni lifuna imisebenzi, kanti ke nemithetho yeLockdonw ayikuvumeli ukuthi abantu babe luvanzi ngaphandle kwalabo abenza imisebenzi engumgogodla wezwe. Labo abakhahlanyezwa izikhukhula eBloemfontein basabala umonakalo, balahlekelwa ngamaphepha abalulekile okubalwa kuona omazisi babo. Bathi bakhathazekile ngoba angeke bahlomule kulamakhulu ama-350 amarandi okuyisibonelelo sikahulumeni sabantu abangasebenzi kulesikhathi se-COVID-19. Abangasebenzi nabo sebekhethe ukuyofesa, abanye bahlawulisiwe ngokwephula imithetho yeLockdonw. Le mali sayifumana njani? Ingase ngayichaza ugovernment uba size nini ezibhizophini akaba azosinika lo mali leyo kwezi ndawo ezosifola kuzo. Ngiyayazi ngayo i-350 but angiyazi ukuthi ngizoyithola kanjani ngoba thina sina ama-cellphone asebenzisayo ama-internet. Inhlangano engenza inzuzo elekelela umphakathi Red Cross iyaqhubeka nokuxhasa lapho ingaxhasa khona. We compiled a list, send it through to the Department of Home Affairs for them to further provide assistance to see that the people that were affected during the floods do receive their identity documents. And furthermore, what we have done is to provide relief like our usual relief items and blankets as well as hot meals. Njengoba usizo lukahulumeni luyinto eyesikhashana, abantu bona bathi bafuna isombululo esingunomphela njengokuthola imisebenzi. Bathi bazoqhubeka nakuba kunemithetho yeLockdonw.